siyakhishwa noma sithelelwa odwaliye ilakha lethu. Cela ukubingelela egameni likaJesu sisazoshaya ngoba ngiyathoba noma bengameli ngabafundisi bonke abashumayeli noma bonke nosisibona ukuthi bambi ngidala uNkulunkulu nje ngisibile ngishone nesono gelebeke angiphatha ngithinta ingakho ngikhona umhlabeleli angibheka ngelo nje inhliziyo nje engqondweni ngisindiswe geleke ngahlukene nesono phela intombi nje hamba yazana ukuvala ukulahleka yabona inkosi ukuthi ayifaki iphatho ngqo yabengqoka ithayi hayibo
God.